imini yesabatha ayibenhle babangcwele sizovula ngesihlabelo 119 inkosi usekuphama kwebandla thina siyathanda lona isihlangu sethu isihlangu
kuphela igama likaJehova esingavika kuphela igama likaJehova kuphela igama likaJehova esingalo Amen. Isihloko salenkonzo sithi uShembe ubaba mkhulu wayevela ezulwini. Amen. uShembe ubaba mkhulu wayevela ezulwini. Incwadi kaIsaiah 43 verse 10 to 11. Kukho uNkulunkulu owenziwa ngaphambi kwami, futhi akekho oyokwenziwa ngemuva kwami. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akekho umsindisi. Amen. Leli hubo ekade silihuba lifakazela lencwadi kaIsaiah 43 ukuthi kuleli ibandla lamaNazaretha uNkulunkulu wethu munye, nguJehova kuphela. Amen. Amen. Lokho uShembe wakwenza isekelo saleli ibandla, wabhala phansi kuverse 3 umthandazo weSabatha ukuthi ukukholwa kwethu kungukugcina umthetho kaJehova. Ngo-August 2010 ngisesebuhleni kwafika kimi ingilosi unkosazana uHlaleleni, wabe sethi ngithunywe ngamakhosi amathathu asekuphakameni, athi angikutshele ukuthi ibandla lamaNazaretha lizoba inhlekisa emhlabeni, kodwa sebethembe wena ukusilungisa lesimo. Wabe esethi nami sengethembe wena, ungangidumazi, ungesabi ukulimela iqiniso ngomsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Lamakhosi amathathu ngubaba inkosi, ngubaba mkhulu, inkosi ilanga, nenkosi inyanga yezulu.
angiqali ukukhuluma ngale ndaba. Angizange ngazi ukuthi ingilosi iqondeni ngalokhu ukukhuluma. Kodwa manje sekuyacaca. Kule nkulumo ethi isilo sithuke unyazi. Lokhu abantu bakhumusha ngezindlela eziningi. Kodwa mina ngikubuka ngelinye iso. Le nhlamba isilo esithuke ngayo unyazi ingcono kakhulu kunenhlamba unyazi olwathuka ngayo uJehova uNkulunkulu wethu. Unyazi lungumholi wesihlanu kuleli bandla lamaNazaretha elasungulwa ngumprofeti uIsaiah Shembe baba mkhulu. Unyazi alisiye ngisho umprofeti kuleli bandla ngoba alibekwanga ngisho nguyise ngingasaphathi ukukhonzwa kuJehova, kodwa labekwa ngamanye amaNazaretha. Emlandweni wokukholwa akukaze kwenzeke ukuthi umholi ame phambi kwebandla likaJehova asikhombe yena athi uNkulunkulu. Ngokomthetho kaMose ukuzibiza ngoNkulunkulu kungukuthuka uNkulunkulu, ukuhlambalaza uNkulunkulu, isijeziso sakho okungukufa. uJehova wakubeka kwaba ngumthetho ukuthi asikho isidalwa ezulwini nasemhlabeni esingaba nguNkulunkulu ngaphandle kwaJehova yedwa. KuJeremiya 10:11 uJehova uthi uyokhuluma kanje kubo uthi oNkulunkulu abangalenzanga izulu nomhlaba bayakubhubha emhlabeni nangaphansi komhlaba. Amen. Kuyizenzo 12:21-23 abalandeli benkosi uHerodi bambiza ngoNkulunkulu. Kwangashongo yena ukuthi uNkulunkulu, kodwa ngokuvuma uma bethi abantu uNkulunkulu, ingilosi uHerodi yamshaya khona lapho wafa wadliwa zimpethu. Ukubulawa kaHerodi maqeda adliwe zimpethu ngaso leso sikhathi kuyisibonelo sokuthi uma uvumela ukubizwa ngoNkulunkulu isijeziso salokho ukufa. Yangiphatha kabi lenkulumo yonyazi, kodwa kwathi uma ngikhuza amaNazaretha angihlasela angithuka ngazo zonke izinhlamba, kodwa angikwazi ukuthula ngibona umuntu ongumholi webandla likaJehova ephikisa ukhokho wakhe ubaba mkhulu ngokuhlambalaza uNkulunkulu ebandleni lakhe uNkulunkulu. Yiphi inhlamba edlula ukuthi ume phambi kwebandla likaJehova bese umephuca ibandla lakhe ngoheshe? Ngaphandle kokuhlabelela nokufunda imithandazo, kulamabandla kwaShembe ayisakhulunywa indaba yokukhonza uJehova, ngoba yibo laba baholi asebethathe indawo kaJehova, nabo sebengonkulunkuluwana emabandleni abo. Njengoba ingilosi yasho ukuthi leli bandla lizoba inhlekisa emhlabeni, abantu sebehlekisa ngabo lobu buNkulunkulu bonyazi. Leli bandla belisahloniphekile ngoba kuthiwa libandla lesilo, kodwa uma sekuyiso isilo esihlambalaza umholi walo,
sekuphilileke ukuhlonishwa kwabo. Asazi-ke ukuthi umholi okhethwe ngamakholwa uhola ibandla uphenduka kanjani abe uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Asedluleke lapho. Namuhla ngifisa ukuchaza kabanzi ngobuNazaretha njengoba kwakuchazwa ngumsunguli wakho, umqali wendlela. Lapha ngiveza intshumayelo kaShembe owayenza mhla ka-31 July 1925 kunguLwesihlanu emzini wasePhakameni. Njengoba sike sichaze, uShembe wayeshumayela nomaphi lapho wayesuke ehleli khona. Abantu bemkake belalela ekhuluma indaba kaNkulunkulu. Ngalolu suku umprofeti wafunda incwadi kaHosea 4:6 efundeka kanje: abantu bami bayabhujiswa ngokweswela ulwazi. Njengoba ulwenqabile ulwazi, nami ngenqaba ukuba ube ngumKristu wami. Ukhohliwe ngumthetho kaNkulunkulu wakho, nami futhi ngiyakukhohlwa abantwana bakho amehlo. Emva kwale ncwadi wabe seshumayela kanje ubaba mkhulu: bata bami, njengoba nibuthene lapha, kungabe niyasazi isitha sikaJehova esikhulu kunazo zonke na? Ocebisa wasempuze nobukhosini bathi, ncebi yenkosi, isitha sikaNkulunkulu nguSathane. uShembe wayengabizwa ngokuthi uNkulunkulu, kodwa wathiwa incebi yenkosi. Waqhubeka umprofeti wathi, batabami, ngiqinisile kepha uSathane usebenza ngomuntu ukona nokuchitha ubungcwele ukuze achithe umbuso kaNkulunkulu uma wehliselwe kubantu. Njengoba uJehova namuhla engithumile, because ngithi uShembe vele. Amen. Amen. Njengoba uJehova namuhla engithumile phakathi kwenu ukuba nginilethele umbuso wakhe oyifa lokuphila kwaphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu ngezithunywa zakhe ukuba zilethe imbubhiso yaphakade kubantu. Khona ucebisa wabuza wathi, ncebi yenkosi, kungabe siyozigwema kanjani izithunywa zomubi ukuba zingafinyeleli kithi? Lokho singazazi, singalwazi nophawu lwazo. Umprofeti waphendula wathi, batabami, omubi usebenza ngezangoma nabo bonke abavuma ukuba yizimbongolo, abazimimoya engcolile, ngokuba umthombo wayo nguSathane. Yikho lokhu izolo ngithekini, yamukelani umoya ongcwele kuphela, ngoba ungokaNkulunkulu. Ningemukeli noma munye umoya ofuna okuphambene nale ncwadi kaNkulunkulu okuyiBhayibheli. Amen. Xwayani izangoma ngokuba ziyiladi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Ningasingenisi isangoma ngamasango emzini yenu, nalapha ePhakameni nakuyo yonke imizi kaNkulunkulu ningasingenisi. Amen. Amen. Ngelinye ilanga ekhaya sathi siyavuka, sathola isangoma esasingumakhelwane simi esangweni. Wasibuza umama ukuthi asingeni ngale ekhaya. Sathi sithe siyangena, kwavela izwi
lathi asingangeni kulo muzi ngoba ungcwele sona asihlambulukile. Kusho isangoma sasifica sihleli ngaphandle komuntu. Kuthiwa hawu sibani ongeni ngane, hayi kuqhamuka izwi lathi ngingangeni ngoba lo muzi ungcwele. Sangoma ngempela leso. Uyaqhubeka uShembe uthi noma imuphi nje umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe ningahlanganisi naye. Nimgweme ngendlela zonke njengobathandayo. Ngokuba lowo uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini yabuya ngaye lowo ukuba yonakalise umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Batabami, uma nike nangenisa isangoma naba nemimoya engcolile kulobu Nazaretha, nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu Nazaretha sebufile, abusekho. Ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofeti bese noSathane ashaye umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wezangoma. Emimoyeni enqatshiwe nguJehova. Ngomlomo wezangoma nabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe nguJehova. Njengoba kuleli ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu singemukelekile isangoma, kungoba silandela imfundiso kaShembe esuselwa emthethweni kaMose. Hayi ukuthi ayiswele. Umprofeti wabe sethi akuvulwe incwadi kaDeuteronomy 18 verse 9 to 12 efundeka kanje. Lapho usofikile ezweni oliphiwe uJehova uThixo wakho, ungafundi ukwenza ububi kwalezo zinto. Mawungafunyanwa phakathi kwenu namunye owenza indodana noma indodakazi yakhe idlule emlilweni, noma obhulayo, nohlola izikhathi, noyinyanga, nomyengi wenyoka, nezanusi, nonemilingo, nokhuluma nabafileyo, nomthakathi, nonemilosi. Ngokuba bonke abenza lezi zinto bayisinengiso kuJehova. Nangazo lezi zinengiso uJehova uThixo wakho uyakubaxosha ngaphambi kwakho. Amen. Niyabona ukuthi ubaba omkhulu yonke lento wayesusele eBhayibhelini. Amen. Waqhubeka uShembe wathi, batabami, ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba nivumele isangoma singene phakathi kwenu. Uma nikena singenisa batabami, niyobe nibubulele lobu Nazaretha, niyobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Kade ngifunda kuma-comment omunye angazi ukuthi manje uNazaretha kuhlangana ngaphi neBhayibheli. Uma isangoma sike sangena phakathi kwenu ngenkani, nibothatha amagugu kaNkulunkulu, niphume nawo, nisishiye sisodwa. Ngokuba uma nihlale naso uJehova ehambela phakathi kwenu, impela
niyakwehlelwa ngokubi. Ngokuba uJehova uyakuloba ukuba nimhlubukile ngalolu suku nangenisa isitha sakhe phakathi kwendlu yakhe engcwele, nadla naso naphuza naso njengoba kwenzeka nje ebuhleni. Khona uJehova uyakuloba ngalolu suku ukuba nimoya munye nesitha sakhe. Uyakuloba lokho uJehova ukuthi nimoya munye nesitha sakhe. Khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke nabantwana benu, noma nithandazelwa ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu, khona anikusinda ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi kwenu. Ukonakala kwezinto lapha ekuphakameni niyokubona ngokuncipha kwamandla okukhipha imimoya yamadimoni neyobungoma kubantu. Niyokwazike ngalolu suku ukuthi seniphumile endleleni kaNkulunkulu. Khona kuyakuqala kuvele abaziphuphisa amaphupho besho ukuba avela enkosini yenu enithengileyo. Kulamabandla akwashembe akhonza nezangoma, ayisaziwa indaba ukuthandazelwa kwabantu bekhishwe imimoya yobungoma, ngoba ubungoma sekuyingxenye yokukholwa kwabo. Ngakho uma umuntu esangoma siyisidingo sokumthandazela, vele sekuyingxenye yokukholwa. Sekaningi ngibona amaNazaretha ethwasela ubungoma, kuthiwa ayikho into engenziwa, ngoba uma umuntu engathwasiswa uzokufa. Ya, abantu abaningi manje nabamaNazaretha sebethwasa ukuthi uma ungathwasa uzokufa, kusho umNazaretha. Maningi amaNazaretha ukuthi eseyizangoma kodwa engakwazi ukugula, agule agcine ngokufa. Kodwa ubaba mkhulu wasixwayisa kudala ngalesi. Akakazi umuntu owumNazaretha ukuthi ngathi ngoba engena umoya wobungoma engakuvumbesela. Akwazi ukwenzela lokho. Akwenziwe ngani lapha ke? Uthi-ke uShembe, kepha ningawemukeli lo moya, ngoba uphambana nalomthetho kaJehova olotshiwe kule ncwadi engcwele okuyibhayibheli. Ngokuba uJehova usitshelile ngomlomo kaJesu ukuba umthetho wakhe umi ngunaphakade. kuMathewu 5:17-18 uJesu uthi, ningathi ngizochitha umthetho nabaprofeti. Angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngiqinisile ngithi kini, kungakedluli izulu nomhlaba, kungedlule ibala linye nesicashaza sinye somthetho, kuze kwenziwe konke. Amen. Uyaqhubeka umprofeti uthi, khona ngalolo suku niyoqala ukwenza amadili emimoya engcolile. Nemuzothini bamkhulu. Niqale ukusaba amadimoni noma eza kini enikhohlisa ethi angoyihlo. Aniseye ukuba namehlo ukubona ukuba ngamadimoni la. Bamkhulu. Ngokuba niyobe nimxoshile uJehova onipha amehlo omoya
okwazi ukwehlukanisa phakathi kokubi nokuhle. Khona kuyakuphela phakathi kwenu ukwazi umthetho kaJehova. Niyakubusa umthetho waso isanusi esingcolileyo. Ngokuba niyobe nisemukele nina ngokusingenisa endlini engcwele. Yamthuthini ubamkhulu. Amen. Ayenzeki lento manje? Yenzeka. Yikho nje kumabandla akwaShembe ungasaziwa ngisho umthetho kaJehova uthi singawahlabeli amadlozi. Njoba bengishumayela ekuseni khona kuyi-comment uthena ngiyithatha lento uShembe uhlangana ngaphi neBhayibheli. Kusho uNazaretha. The so-called uNazaretha. Uthi-ke ubaba mkhulu lapho nisingenisile endlini kaJehova sona siyakukhipha nina endleleni kaJehova. Ngokuba amandla onke nobuqili bukaSathane okwedusa akuso. Khona niyakuzondana ninukane ngokuthakatha. Ngokuba esevele umbonisi wobumnyama oyokuthi kini ngazi indaba yenu efihlekileyo. Zanini kimi nginitshele umthombo wosizi lwenu. Uma kuvela onjalo phakathi kwenu othi wazi umthombo wosizi lwenu, nibokwazi ukuthi akuyena okaThixo. Unguye impela owombuso womnyama ozile ukuba one ingqondo yenu, onakalise nomthetho kaJehova ukuba ningabe nisahamba ngokuyala kukaJehova, kepha nihambe ngomyalo kaSathane, yize nembethe ingubo emhlophe. Akakhulumanga yini uJehova ngomprofeti uIsaya encwadini kaIsaya 8 kuverse 9 to 10 ma ethi, uma bethi kini hambani nihlole kwabanamadlozi nabanemimoya abahumuzelayo banyenyeze, kanti isizwe akumele yini sibuze kuNkulunkulu wasona? Niyazona singabahlolela yini abaphilayo isifundiso sobufakazi kwabaphilayo na? Impela abakhuluma ngalolu hlobo abasoze baba nokukhanya. Amen. Uthi-ke ubaba mkhulu, impela ngalolu suku bantu bami niyophelelwa uthando, nizondane, omunye akhohliswe yilaba babonisi bomnyama ukuba umfowabo ungumthombo wosizi lwakhe. Bakubonise ukuba abazali bakho abafileyo bangumthombo wosizi lwakho, kepha kuyindaba engaveli kuJehova. Yonjalo shema. Uthi bayodaya nje uhlupheka nje nabazali bakho abangasekho, kodwa uthi Shembe leyo nkulumo yobe ingaveli kuJehova. Ayenzeki manje? uShembe wakhuluma ngo-1927 zonke lezi zinto okhuluma ngazo zenzeka manje. Konke bayokwenzela ukuba banisuse kuJehova, nikhuleke kuyo imimoya engcolileyo kanye neyabafileyo, ngokuba uJehova unenqabele ukwenza okunjalo.
uJehova ungithumile phakathi kwenu kuba nginifundise ukukhuleka kuye yedwa. Amen. Ushwa mkhulu. Uthi uJehova ungithumile kini kuba nginifundise ukuba nikhuleke kuJehova yedwa. Ninikele kuye yedwa iminikelo yenu nemihlatshelo yenu. Njengoba senza. Uma sekubusa ubungoma phakathi kwenu, igama likaJehova liyoncipha phakathi kwenu. Niyohlala nikhuluma indaba yemimoya nemihlatshelo yayo. Uma ungayesweni uyezwa nje bekhuluma ngoJehova. Mfethu wonke amabandla abaShembe abakhuluma ngoJehova. Abakhuluma ngoJehova. Bengakhuluma ngoShembe noma beyikhombe bona abakhuluma ngoJehova. Kodwa wakusho lokhu baba mkhulu. Wathi niyobona ngoba bengasayikhuluma indaba kaJehova. Niqale nibe namadili angapheliyo. Nompofu uyakunqanela ukwenza lamadili ngisho engenato. Lento esihlala sikhuluma ngayo ukuthi selapha nebuhleni sihlala sihlabela amadlozi ngisho ungananto ukuthi uphelele umsebenzi uhamba ufuna imali yokuhlaba. Kodwa baba mkhulu wayikhuluma le. Ngokuba niyobe senibuswa isifundiso samadimoni sokuba nihlabele onkulunkulu eningabaziyo. Amadimoni anikhohlise athi nipha oyihlo ukudla. Ngiyamuzuba mkhulu uthi kepha yazini lokhu bantwana bakaNhliziyo ukuthi amadimoni ayobe ezisuthisa wona ngemihlatshelo yenu. Hey, siyaba noNkulunkulu ngoba indlo siyasitshela lokho thina. Amen. Yasela lokho. Nangu bamkhulu seyikhuluma la. Ngenkathi ingilosi isifundisa ukuthi singabuye sizihlanganise nezangoma, yakhuluma lamazwi angenhla akhulunywa uShembe. Amen. Ya, nengilosi ithema ifika yasela yona lento. Yathi njengoba nihlaba nje nihlaba nihlabela wona amadimoni hayi ukuthi nihlabele uNkulunkulu hayi ukuthi nihlabele uyihlo omkhulu. Nangu baba mkhulu seyikhuluma la. Uthi ubaba mkhulu kepha oyihlo belindile ukuba nina nize lapha ekuphakameni neminikelo yenu ukubacelela ushwele kuJehova ngeziphambeko abazenzileyo eselapha emhlabeni. Kepha nina anisokunaka ukuba nibanikelele. Niyobe nehla nenyuka nenza imihlatshelo yamadimoni. Yezwa mfundisi. Lapho esiqhamuka khona. Kuyothina labo abayilethayo iminikelo lapha ekuphakameni ifike isingcolile. uJehova engasanakuyamukela ngokuba iminikelo yokufebe niyobe seniqale nanikela ngayo kweminye imimoya nayiqisa emlilweni kuyo impepho engeyona ekaJehova. Iyofika lapha ekuphakameni isinuka iphunga lezangoma isisiningi futhi. Niyakwehlela usizi olukhulu ngalelo langa. Niyokomela izwi likaNkulunkulu kepha anikulifumana. Ungabona lapha nahleli kuhamba igidi zabantu alikho izwi likaNkulunkulu. Baningi abantu bengishaya ingcingo abanye sebelalela kuma Facebook belalele ivangeli oba alikho izwi
ayikho into abantu amaNazaretha akwaShembe ayomele njengokuba bethole izwi likaNkulunkulu. Nalapha ekuphakameni niyokuza, kepha ningalifici lelizwi likaJehova. Nasemathempelini lingabibikho. Kepha niyafumana izwi lesangoma enasemukelayo nasingenisa kulo indlu kaJehova. Siyakunibusa ngemithetho yaso elukhulu noma ningathandi. Sibeke ijoka kuyo intandane nakuyo uye umfelokazi. Sinenqabele ukwenza imikhosi kaJehova le engifundisa yona. Siyakulishayela umthetho ukuba nenze imihlatshelo yaso uma nifuna ukukhonza uJehova, noma nifuna ukusinela uJehova, noma nifuna ukungena kulo imisa likaJehova. Siyakunenqabela. Khona isangoma siyakusho sithi kini, qalani nenze imihlatshelo yaso kuqala kuso. Kuthi izimpofana nezintandane nabafelokazi abangenamandla okuyenzela lemihlatshelo ngoba bengenayo inkomo nembuzi, bona siyobenza iziboshwa ekukholweni. Sibenqabele ukusina nokukhonza konke ukuba niphelelwe ngamandla kuyo. Kepha konke lokhu kuyovunyelwa yinini abantwana bakaNhliziyo ngokungenisa uSathane phakathi kwenu. Nihlale naye, nidle naye, nimnike nengubo emhlophe kaNkulunkulu ukuba azithukuse ngayo lapho esebhubhisa leli bandla likaNkulunkulu. Lesi simo sesiyabusa kakhulu kumaNazaretha akwaShembe ebuhleni. Nxa uNkulunkulu esuka kini, niyakugcwalisa ngomoya wamadimoni, kwande amanga, ulaka nokuthuka inhlamba phakathi kwenu. Yobahlala isithuka nje abantu. Khona niyakuzizwa ningasathandani nanxa kungenasizathu. Kuyakuthi nxa omunye ebingelela ngothando noma sincokola, kepha wena uzizwe sewenyanya. Mntanami, ubokwazi ukuthi uNkulunkulu wemukile kuwe. Batabami, ngiyabakhalela abayofika lapha kulobu kuNazaretha bebizwe udumo lukaJehova, kepha bafike uJehova engasekho, sekubusa izangoma. Yabo bamkhulu uyazi kahle lento. Banganani abantu abaya ebuhleni becabanga ukuthi bayekholweni befica izangoma, ngokuba abanakuphinde bewazi lamazwi kaNkulunkulu engiwakhuluma phakathi kwenu. Kulamabandla kwaShembe lamakholwa asanda kuphenduka akazi lutho ngezintshumayelo zikababa mkhulu esifundiswa ngoJehova, kodwa sekuhlale kubatshazwa abaholi babo. Can you imagine umuntu ongumNazaretha ethi ngilifundela neBhayibheli? Ngoba akakaze izwe lento umholi wayekhuluma ngayo. Uthile umprofeti ngokuba isangoma
siyowucisha ngobuqili amazwi kaJehova ezinhlizweni zabaningi. Kepha babusisiwe. Ansoke indaba enkulu. Kepha angeke ngiphindelele. Ngokuba isangoma siyowacisha ngobuqili amazwi kaJehova ezinhlizweni zabaningi. Kepha babusisiwe abayohlala kuwo. Baqinisele noma bengcosana phakathi kwezigidi. Amen. Ngokuba bayakumbona lo nkulunkulu ongithumileyo ekupheleni kwezinsuku zabo. Amen. Ngo-1934 ubaba mkhulu esenelisiwe wathi uNkulunkulu umthatheli wamusa ezulwini lapho efice khona izigidi zamaNazaretha zisesigodini so-6. Abanye bamthuka bathi lolu sizi lwalethwa nguye ngoba waqinisa umthetho kaNkulunkulu. Ubaba Ilanga ekhuluma ngoverse 2 wesihlabelelo 219 esithi izinkulungwane ngezigidi zimi lapha webaba mkhulu zihlulwa izwi lakho webaba mkhulu. Uthi-ke ubaba Ilanga angazi ukuthi ubaba wayebona ziphi izigidi zamaNazaretha ngoba kwathina asizigidi. Kodwa manje lezi zigidi ubaba mkhulu owayekhuluma ngazo sezikhona kuleli mali. Kodwa izwi elikhulu kithi ngelithi babusisiwe abayohlala kulamazwi baqinisele noma beyingcosana phakathi kwezigidi ngokuba bayombona uNkulunkulu ongithumileyo ekupheleni kwezinsuku zabo. Inkosi isebenza.